namhlanje sizoqeda zonke izinkulumo wesibukeli zonke zakithi sibuzobani bengathi ibhola lethu. Wo namhlanje sizoqeda zonke izinkulumo wesibukeli zonke zakithi sibuzobani bengathi ibhola lethu. Hayi uyazibonela ke mlandeli weKaba Media Channel ukuthi hip hop versus igqomi, amapiano versus umaskanda, intaka ke yobekelwa amazolo. Thina nje sithi kunina hambani niyo celebrate nibukele ibhola ukungena ku150 i-general ticket, i-VIP u300 rand, igate yobe vulwa ngo9 am indawo Vet University Sport Ground. Weekdate kube umhla ka24 kuJuly kuyisonto 2022 lapho ziyobe ibulalana khona zidelisana umakhasane. Thina nje siyiQaba Media Channel sithi wena zihambele uyibonela lo mdlalo bese ke uthini into ozoyenza uma ngabe uqala ukubona le page uyalike uyasubscribe bese uthi nje siyabonga thina siyiQaba Media. Wo namhlanje sizoqeda zonke izinkulumo wesibukeli zonke zakithi sibuzobani bengathi ibhola lethu.